Sanibonani umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsu nganje ngephuzu manje iqomani. Bathi umfana empande simncane odaka bathi diabetes mdalanti cha ingane ihlaza ce. Ufuze baphathi bezonqama la yodela bishelezi bathi doms imdasa ngejebe sithi umuhle ubhutsu umuhle manje iqomani. So wenze njani lapho uthola ukuthi intombazane mhlambe na 15 ena 14 ena 12 years ngoba ziyamitha nazo izingane ezina 12 years mhlambe iziphonsa kwena ke sithi mhlambe wensizwa nje sikhulile mhlambe na 20 years kuyaphezulu. So wenze njani lapho khona umuntu okuleyo minyaka 16 15 14 13 12 eziphonsa kwena ekhombisa nje futhi nanokuthi uyafisa ukulala nawe. So wenze njani ngabe ugcina ulingekile mhlambe noma awusimoshi isikhathi awumtolerate umuntu kanjalo. So ungizwa ngikhuluma kanjalo nje kunensizwe engibhalelile la umfowethu uyakhala ngentombazane le ena 15 years yena una 22 yabo ngokweminyaka but le ntombazane iyona njani ina 15 years yabo. So ke sithi kulibheka kancane udaba lakho umfowethu ke kona sokwazi ukuthi ke sikwazi ukumsiza ngendlela efanele. Labana kubalekile mangabe sinsizwa sifundisane ukuze yabona mangabe wenza into kuye kube ngcono mangabe wenza into wazi ukuthi wenzani yabo. At least mangabe wazi ngoba ngeke ngisho ngithi ungazi kudala ubuhlungu yabo. So angifuni ngelinye ilanga uyalala nomuntu mhlambe emncane okanye umthetho awuvumeli kuyabo usenkantolo sebeyakutshela ukuthi no as much as uvumelene na intombazane kodwa umthetho awuvumi usuyaqala ukuthi inkosi enkantolo bengazi kuyaxolisa yabo sekubhlungu. So ke umfowethu ke uthi ke molo mqeqeshi igama usho igama lakhe uthi ngihlala eNewcastle ngiyethemba uyaphila. Well mfowethu ngiyaphila ngithembe nawe ukuthi uyaphila. Uthi bafuke mfo nginenkinga la kunengane ina 15 years mina I'm 22. Le ngane mfo iyangithanda. Umfowethu uthini uthandwa intombazane ena 15 years ikhombisa ukumthanda yena unabani una 22 years. So ke ngifuna ulalelisise ngoba ngiyacabanga ukuthi enye ama video abaleke ngendlela esimake ngangawenza le azokusiza ukuthi ube aware. Uthi bafuke uma ingibona maybe ngizixoxela nje namantombazane iyacasuka and the worst part iyangitshela ukuthi ifuna ukulala nami. Ifuna ukuqaqwa yimi ubuntombi bayo. Khumbula ukuthi lengane injani ina 15 years umfowethu una 22. Uthi bafoke so ngicela ukubuza on that point bafo ngingenza njani ukuthi ingane so at the end of the day kuzothiwa ngiyabhayiza yabo. Ngicela bafo ngisize cause hayi ingane iyangithanda impela kahle futhi iyazibika kimina amajita amanye bayayifuna ayibafuni yona ifuna mina. Yazi nomuntu ongifonelayo la uyangiphazamisa. So bengithi uthi bafoke kahle futhi iyazibika kimina amajita amanye bayayifuna ayibafuni yona ifuna mina. So angazi ngicela ukubuza kuwena my brother ngiyazi uzongitshela into straight. So ayivala lapho kumfowethu udaba lakhe. So into engikhetha ukuthi ngenze khona ungeke ubone sengathi mhlamba umqeqeshi haya ufuna wena ngijabule lo muntu uyaziphonsa mina. Ngizothanda ukuthi ke sibheke enye act nje ebalekile esebenzayo eNingizimu Afrika yonke. Igama la ibizwa ukuthi ke criminal law open bracket sexual offences and related matters close bracket amendment act number 32 of 2007. So ke sizoyithi nje sizothatha isection okuyona ebalekile nawe khona uzofunda njengoba ngisho ukuthi kubalekile ukwazi ngoba ungazi kudala ubuhlungu yaba. Ngifuna ngelinye ilanga usenkantolo uyaqula as much as nivumelene uvumile unkosazana nazijabulisa but usulapha ya uthola ukuthi wena uphula umthetho ubungazi suyaxolisa bengazi ngosenkantolo washa wacima umthetho ngeke uzukuzwela uphula umthetho bazokujezisa. So uthi umfowethu ke sorry lo mthetho lona angiuphindi igama lawo criminal law ungawulokhuza ungayidownloada le act ukuze uyibheke nawe
mhlambe uyi-analyze ngendlela yakho now. But criminal law kwase kuthiwa open bracket sexual offences and related matters close bracket Amendment Act number 32 of 2007. So chapter 1 wakhona uthi ke ukhuluma nje ngama definitions and object. So uchazwa lapha kuchazwa amagama asetshenziswa kwi-act ukuze ungekwa interpret ngenye indlela, yabo. And then bese kuchazwa ama object ukuthi ke yona le act yini inhloso yayo. Chapter 1 wayo lo. And then chapter 2 uthi rape and compelled rape, yabo. Ubalekile ke le chapter ngendlela esimanga. Then chapter 3 okuyiwona sowubheka uthi ke sexual offences against children. Iyona ke leyo act esizoyibheka namuhla irrelevant kulolu daba lamfowethu lona. So ungakhohlwa ukulike ivideo kamqeqeshi wakho sisazoqhubeka sifundisana. So ke mathiwa kunento ekuthiwa statutory rape. Iyona ke le ekhunywa ngayo lapha kuno section 15 ngizothanda nje ukuthi ngiufunde njengoba unjalo lo section 15 and then so bese sizama ukuinterpreta ukuthi ke uchaza ukuthini nangolimi lethu nawe kuzokwenza ukuthi uunderstand mhlambe isingisi mawukuthi ke obuyusale kancane. So section 15 uthini ke a person kwase kuthiwa in brackets A who commits an act of sexual penetration with a child kwathiwa B who is 12 years of age or older but under the age of 16 years is, despite the consent of B to the commission of such an act, guilty of the offense of having committed an act of consensual sexual penetration with a child, unless of the time of the alleged commission of such an act was subsection A 12 years of age or older but under the age of 16 years. Then what were or B either 16 or 17 years of age and the age difference between A and B was not more than 2 years. So ifundeka kanjalo. So sizozama ukuthi interprete ukuze nawe uzounderstand ukuthi mhlambe awungizwanga kahle. So section 15 lo ukhuluma ngani statutory rape. Uthini a person A okusho ukuthi wena mfowethu who commits an act of sexual penetration with a child B. Ake sithi wena mfowethu uma ukhetha ukulala nentombazane. So A wena then B intombazane. So uma wena ukhetha ukulala nentombazane njani who is 12 years of age or older but under the age of 16 years. So ngamanye amazwi uma wena mfowethu ukhetha ukulala nentombazane ena 12 years noma ngaphezulu kodwa engaphansi kweminyaka ewu16 years thiwanike lapha despite the consent of B to the commission of such an act ngaphandle kokubheka ukuthi uvumile noma akavumanga untombazane ukuthi nenze lo nizijabulise guilty of the offense of having committed an act of consensual sexual penetration with a child unecala elibovu ukuthi ulale naloyo muntu whether uvumile noma akavumanga. Yiphi intombazane uma wena ukhetha ukulala nentombazane njani ena 12 years noma ngaphezulu kodwa eneminyaka engaphansi kuka 16 years. Shuthi intombazane ena 12 ena 13 ena 14 ena 15 years. Uma ukhetha ukulala nalowo muntu unjani unecala elibomvu, yabona. Then iyaqhubeka ke le act ithini ke ithi unless A thiwa ngaphandle kokuthi wena mfowethu thiwani ke at the time of the alleged commission of such an act was ngaleso sikhathi nizijabulisa na intombazane ngaphandle kokuthi wena mfowethu ngaleso sikhathi nizijabulisa then subsection 18 12 years of age or older but under the age of 16 years ngaphandle kokuthi wena mfowethu wawuna 12 years noma ngaphezulu but ungaphansi kweminyaka ewu16 years. Shuthi mhlambe wawuna 12 unless mhlambe wawuna 12 wawuna 13 wawuna 14 wawuna 15 years. Ngaleso sikhathi nisijabulisa nentombazane enjani ena 12 ena 13 ena 14 ena 15 years unless kunjalo subsection A lo to or B subsection B uthi either 16 or 17 years of age and the age difference between A and B was not more than 2 years. Noma wena mfowethu wawuna 16 noma una 17 years ngaleso sikhathi nisijabulisa nayo lo ntombazane
and futhi umehluko weminyaka phakathi kwenu kufanele ungabi more than 2 years. Uyayizwa le attitude? So okusho ukuthi ni uma wena mfowethu ukhetha ukulala nentombazane ake sithi una 17 years ukhetha ukulala nentombazane njani ena 12 years, chaza ukuthini lokho? Ucommit ini lento ebizwa nge-statutory rape, unecala elibomvu mangabe wenze njalo. Uma una 16 years ulala nentombazane nabane na 12 na 13 unecala elibomvu, whether uvumile unkosazana loyo leyo ngane ivumile noma cha, ngokomthetho uphule nje umthetho lo obekiwe, whether uvumile noma akavumanga, but umthetho uphulile and unecala elibomvu. And fanele ube aware, uyazi ukuthi a minimum yokuthi ulale nomuntu umthetho ongavumela ukuthi ulale naye. If uma wenze lento ethi statutory rape, i-minimum u10 years. 10 years i-minimum le, minimum 10 years ubhadle ejele. So kufanele ube aware izinto, hayi ngoba ngikusabisa mhlambe, but ufuna ube aware ukuze uma wenza into ngabe mhlambe wenza into ngoba wazi, but fanele wazi. So u10 years nakhona kuyabheka ukuthi njengoba uyenzile leyo nto ngabe yaqala noma mhlambe into ejwayele. So mangabe uqala, the minimum is 10 years. Isikhathi esiningi ke mawuthi awuqali uthola ukuthi ubhadla impilo yakho yonke ejele. Yabo. So isinqumo sakho mfowethu njengoba le ntombazane ina 15 years wena una 22, ngifuna ugcineni isinqumo usithathe wena, ungabe ngathi mina ngikuthathele isinqumo, but kumsebenzi wami njengomqeqeshi ukuthi ngikuvezele lezi zinto. Ungabe ngathi mhlamba hayi wena umqeqeshi ufuna ngijabule mhlambe ngizithokozise nomuntu engimthandayo, cha bo, but fanele ube aware as much as isponsor kwena isho ukuthi ifuna uqaqwa wena ubuntombi bayo, but beka umthetho phela ukuthi yavumela yini, beka umthetho. Njengoba ngihlezi ngisho ngithi into enozenzayo, khumbula ukuthi kunabantu bakini abanjani abakuthandayo, abakuthanda ngendlela eyisimanga. So wena mangabe ukhetha ukwenza into noma ngabe yini, kodwa manje ungacabanga ukuthi ungabacabangeli bona egcineni kosuku labo bantu ngeke kuze kukhale wena kuphela, nabo bayolimala ngendlela eyisimanga. Ngamanye amazwi ukufa kwakho ukulimala kwakho okanye ukuboshwa kwakho akulimazi wena kuphela, kunabantu abakuthanda ngendlela eyisimanga. Mhlawumbe abakutsheli mihla namalanga munabo ukuthi bayakuthanda, bhuti wami ngiyakuthanda nje, kanjani, cha, mhlawumbe abakutsheli, but ngiyakutshela ukuthi bayakuthanda ngendlela eyisimanga. That's why fanele ube aware mangabe wenza into ungazicabangeli wedwa, kunabanye abantu abakuthandayo. Uma ukhetha njengoba intombazane isponsor kwena awazi noma ithunyi wena, and abantu bakhohlakele la ngaphandle mhlawumbe bakubona ukuthi insizwe ezamayo efuna ukuthi iphumelele and mhlawumbe banomona, mhlawumbe uma wayo nomona, ngiya-assume lapho angisho ukuthi njalo, mhlawumbe unomona and then sebeyakuphonsela lenganto, hayi wena thamba kuyena vele umncane nje, umncane nginaye thamba kuwena nje, uthi ufuna ukulala naye, then wena ngoba wazi bese ulala naye, egcineni kosuku usuyaboshwa uyobhadla ejele, uyodonsa u10 years. Uthola ukuthi ube insizwe eziphethe kahle nekusasa elikhanyayo eliqhakazile, kodwa manje ngenxa yokuhluleka ukuzibamba ungabodidiswa ingane encane. Mina isinqumo engasithatha mfowethu ngathi iprinciple leyo engiphila ngayo, ngoba ngabona ukuthi emhlabeni indlela ekukhohlakele ngayo kuyamangalisa. Uma mina umuntu engithandana naye noma umuntu engalala naye fanele abe u20 years kuyaphezulu. If you are less than 20 years then no, ngeke sikwazi. Iprinciple leyo engiphila ngayo. Ngeke ngizwe igenge yami mabengidela bethi uthanda ogogo uthanda, no, because izinto esengizibonile ezenzeka emhlabeni ziyamangaza. So mangabe umuntu o less than 20 years ngeke sikwazi ukuthi mina nawe mhlambe sigcine sesilala sesenza noma yini, size sithandana nje. Fanele ube na 20 years noma ngaphezulu. So ungenza mhlambe untanga wami ayikho inkinga, ungenza mhlambe umdala kunami ayikho inkinga. And fanele wazi ungabodidiswa mfethu abantu mangabe bekhuluma bethi yabona nje mhlambe kade eshaya kuyizwe igengeke mase ichomelana kube ngazizwe ngathi uyiboss. Ucaze mfethu enye into leya, enye into leya, mhlambe wena uza mhlambe uzibulawela indlala and ngeke uzo understand, but mangikutshela iqiniso, yabona mangabe ulale nomuntu and okokuqala ke sithi mhlambe ijazi ngizange nilisebenzise, uzoba ne stress ezisimanga because awazi lo muntu mhlambe uzothelela ngesifo and awazi noma mhlambe uzomitha.
yabo zonke lezo zinto noma ngathiwa ke ulisebenzisile ijazi but ake sithi ubuzovuka mhlambe ekseni ngo5 mhlambe usebenze engadini uklana ingadi noma wenzeni wenza umsebenzi wangempela okanye ngakusasa uye groundini uyodlala mhlambe nodlala ifinal noma yini but makade ushayile ngayizolo ngiyakutshela ukuthi ngeke uzoperforme ngendlela obuzoperforma ngayo ukuba uzange ushaye ngayizolo so kufanele ube akusho mhlambe mangabulale nomuntu uzizwa usemafini yebo libalekile ucansi ngeke sikufihlela hayi ngoba ngisabisa but ungabe usuwenza sengathi luyinto yonke ungagcina usulala nomuntu engafanele ulale naye so ngiyathemba mfethu ukuthi kuyezwakala hayi ngoba ngikusabisa but kumsebenzi wami ukuthi ngikubhekele le section ungayibheka nje section 15 ebizwa ngani criminal law kwasekuthiwa in bracket sexual offences and related matters kwathiwa close bracket amendment act number 32 of 2007 so ngawuchecka nje section 15 uzubheke ngoba sike sibona abantu uthola ukuthi ingane ina 12 years isimithi ingane ina 14 years imithile mawuthi uyabheka umuntu olale nayo imbodle endala mangathi umzali wayo yasukuma uyovula icala izoboshwa leyo nsizwa despite okanye ngaphandle ukuthi uvumile intombazane noma ivumanga mangabe umzali wayesukuma nje evulela icala izoboshwa leyo nsizwa so ngiyambona lapha uTerence Balothi umqeqeshi wethu mfowethu uyaphila bafo nangino JB Happiness sabona umqeqeshi ngithemba uyaphila sengifunde okuningi ngawe okukhulumayo kuma videos le comment yazi namuhla bengikufonele angitholanga kodwa umbuzo wami uthi kusa right yini ukunika intombazane love letter hayi ukuthi ngiyayisaba ukuthi nje ngifuna ibe yodwa uma ngiyenzele izinto siyazwana nayo angikuzwa kahle ke bafo lapho alikho icala ngokubhala incwadi alikho icala hayi ngoba mhlawumbe ushanga oludala but ke uma isidingo sikhona uyibhala incwadi but esikhathini samanje awumfethu ifoni ikhona unless wena kunendlela yakho ufuna ukwenza but alikho icala lapho but ungangifonela mfowethu ukuthi angithandi mina umuntu ozongifonela ngo7 ekseni ngisale lesikhathi engithola ngala ngaso from u6 wase wantambama kuya ku9 yabo so uyakwazi ukuthi ungithola hayi ukuthi ungifonele ngisasemsebenzini uthola ukuthi ke asikwazi ukuthi mina nawe sikhulume yabo so ungifonele ngaso isikhathi ungangifonele ngo12 ungangifonele ngabo 7 ungivuse ekseni ngithi mangithi awumfowethu yabo ufonele nje ngo6 ngoba nampela kunezinto ekufanele ngizenze nakhona ufona kanye hayi ukuthi ungishele 5 missed calls yabo njengabanye abantu bebenza mangithi ngibela kuyena hayi mfowethu uthola ukuthi ukhuluma nje yabo akuyona nento bengaza share 5 missed calls ngakhona enye video ngangifundisa kuyona ngithi indlela oxhumana ngayo isho likhulu ngawo so ukuze intombazane ingeke ithole mhlambe isihlehlela okanye ingasakuphenduli okanye ingasalibamba ucingo lakho fanele indlela ofona ngayo kube indlela ofona kube indlela right ungabe ukuthi umuntu uyafika emfonela akalibamba ucingo hayi ukale mhlambe iminute phenda share 10 missed calls nakhona into ozoyikhuluma hayi bengichecka nje alright how usukwazi ushare missed calls amanga mhlambe lo muntu besa busy konta yenza eceleni so ufona kanye mangabe ebuya lapha ya 8 phone yakho uzobona ukuthi wena what ufonini so mangabe ethanda mangabe ubalekile empilweni yakhe uzobuyela kuwena but mangabe ngenamsebenzi nawe ngakukhumbuli ekuuser uzokuziba kanjalo yabo so kufanele uzazi zonke lezo zinto ngabo unless usesimeni esiphuthumayo unless kuyisimo esiphuthumayo simdinga then ungashiya 5 missed calls then ngoba kusuke kuphoqa naye mangabe ethi phone yakhe ivula uzobona ukuthi ayibo 5 missed calls shothi into ephuthumayo ake ngizama ukubela kena masingi yabo mhlawumbe usesimeni esiphuthumayo yabo so ke indlela ofona ngayo mfowethu akubi indlela okuyiyona so ngiyangithanda phela ukuthi abantu bephawule ngento esikhuluma ngayo ngabe ukuthi wena ungibuza nje omunye umbuzo ongawona ngiyambona lapho noThabo Xulu noSpecial Mthembu uthi awu 15 ngeke mfowethu mawubhala ngokufinyeza ngeke ngaqondi kahle wengathi ungabhala igcwale ngizwana insizwa mina ebhala into igamile amanye amagama iwashiye because I understand ukuthi uthini mangabe usuyinsizwa esihlakaniphile insizwa kuleli ikhaya ifundisekile
yazi ukuthi igama ulibhala liphelele. Ifoni ulibhala kanye igama bese liyahlala efonini. Uyothi uqamba usulibhala okwesibili livele bese uyalithinta nje lihlale lapha. So I understand ukuthi why fanele ubhale ngokufinyeza umdala. Ntombazane ehlakaniphile iye kubona ngendlela otype ngayo ukuthi yabo. So bhala into, bhala igama noma lilide, ngiyazi ngizima ukubhala igama elide. Mhlambe kuzima ngaleyo ndlela kwena, but ulibhala kanye. Khona ama smartphones manje iyalibamba igama. So asikho isidingo sokufinyeza. Ngazi ngempela nje ukuthi mawufinyeza usuke ngempela bani omunye lapha nangu no mpotozi sobancane uthi umqeqeshi wami yazi ikhona intombi ena 15 manje ithi isiyafuna siyenze lento isi-ready mina ngina 36 usho ukuthi ngiyeke ihlatshwe abanye. So isinqumo sakho mfowethu nempilo yakho. So kuya ngawe ukuthi impilo yakho uyivelwa kanjani okanye uyivelishwa kanjani. Mina kwami ukuthi ngikwenzele ube aware. Yabo, kufanele ube aware izinto ezenzakalayo. Then mawukhetha ukulala nayo leyo ngane na 15 years kodwa uze wazi ngisho athi uyivumile umthetho njani awuvumeli. Section 15 wale act akade sikhuluma ngayo awuvumeli. Yabo, so mangathiwa leyo ntombazane after usulale naye ahambe uyovula icala uzoboshwa ngaphandle kokubheka izinto eziningi ukuthi nivumele noma cha, but because umthetho awuvumeli ngisho ngathiwa umzala uyahamba naye uvula icala but intombazane yathi no sivumelene, but umthetho awuvumeli. Yabo, so kukwena ngeke ngize ngikhethele ukuthi hayi kanjani cha umdala mangabe ungayo ingqondo lekufanele usebenzise abantu bengahlanyiswa ucansi. Nangifezile vele enkosini lukhela uthi wenze njani uma ke wathandana nengane izinto zihamba kahle bese esithubeni ivane ekublock. Well kufanele kube nesizathu sokuthi iblokelana. Ngakwazi phela umuntu avela kublock nje nawe ungazi. So mangabe blockile fanele angithi njobe ekublockile shothi akafuna ukukhuluma nawe. So ke kufanele uunderstand nawe lokho. So mangabe uyakuyena mhlambe wena ubusy mhlambe ayikho enye indlela mhlambe mhlambe ukublock eWhatsApp, ukublock kuma social media mhlambe Facebook okanye akwazi ngisho umfonela, then ayikho into ongayenza because kunesizathu esenza ukuthi akublock. But fanele wazi ukuthi ukublockile kufanele kube yena mhlambe ukutshelayo ukuthi yini ekublockile. Yabo, so kunesizathu mhlambe khona into oyenzile okanye ukubambile but nje mfethu umbuzo wakho untante emoyeni kuningi kufanele ungichazele kona nami understand umsuka wendaba. Akakho umuntu ongavele nje unless uthandana nohlanye umuntu ongavela kublock so kunesizathu. Usibona uthuli kanti inini inkomfa yezinsizwa mqeqeshe womfethu nami angazi ngeke ngizwe ngayo nje sozwa nje mangabe ke esikhona. So ke ilabo nje abanye bathe baphawula nangino JB Happiness abamqeqeshi Themba yaphila sengi okay umfethu bese ngifundile i-comment yakhe. So ngibonge bafethu bekilokho njoba ngisho ukuthi mina umsebenzi wami njengomqeqeshi ukuthi ngikwenze ube aware ngalezi zinto ukuze ungeke uzithola usenkingeni. So ukuba kwakho senkingeni mhlawumbe uthothi una 22 ulala nentombazane na 15 years ngisho athiwa nivumelene umzala wakho seyakuvulela icala futhi mina angizange ngikwenze umsebenzi wami, angizange ngichazele ngalento. But wena uma uqhubeka mfowethu ulala naye yize usengikuvezelile le section ebalekile section 15 wale act, then it's a problem. But mina ngakwelami side uwenzile umsebenzi wami, fanele ube aware ungahlanyiswa ucansi la ngaleso sikhathi okwenzela igang yakho mhlambe hawu isikho ihlabile liyangani, but impilo yakho njengoba ngisho ukuthi kunabantu abathandayo so akufanele wenze into wenze kudlapha nje uphike negang yakho. Yazi mawusulapha ya ngeke beze ngisho ukuzokubona bayoza kanye kabili mhlambe bezokubona emva kwaloko bro usekho esquadini sabo bawukhohlwa wena bawukubona after 10 years ube nenhlanhla wathola u10 years ngoba isikhathi esiningi ubodile kajele. So akufanele nje umoshe impilo yakho ngento kanjalo. Nangusifundo ndlangisa kuthi umqeqeshi umfowethu ungaliyeki uhlelo lakho la ku Facebook luyisigqugquzela luyasigqugquzela thina esiyizinsizwa ezisencane. Nazo ke mfowethu ngibonge nje ngalapho ngeke sizosuliyeke mfowethu koqhubeka kunjalo. Uma nje insizwa sabhala
siyoqhubeka sifundisana. So angibonge ngethuba luqoqa ulwazi bese uyalihlunga lapha ke amqeqeshi ensizwa ikhala enjabulo ke leli ikhala enjabulo la sikho perfect amaphutha siyawenza but into ebalekile as much as siyenza amaphutha siyafunda kona lo maphutha ube nosuku oluhle.